uphawu lesibusiso ngenkathi ngithembisa ubaba amaguqayo amabili aphambili kwesikhathi ukuhlonipha ukungaza usuku olunye bayo wena wendlovu wena wendlovu bayede abantu bakithi ngibashonile Nkosi kabayikhelani kubo ayewazengele sidikile sibonya sikhothe sishe Thomas bakwashela sisikhona phela lento bebesayo ekhala uma la adoni nabaphenduli ababeza besemhlanganweni bethi kudle kuphele asivalele ukuthelezi kwathi ungene ngafana ingangene ekhaya iyothi ngene ekhaya iyofika izona izithole incingi zika
maphumelela sikwazi ukuba yabona ngaphambili sifana nemvubu ngakho thubela yabo isikobo yayubala yabo amadoda yabo mothela awunondi labo usuku sobezalwa baphule lapho kwakhona obesaba ngalutshole iyabona kuya usibanga amazwi